Mini yesabatha benhle babangcwele. Ngizovula ngehlabelo 89 inkosi kusothana kwebandla. Shalanathi enkosi osiye
Amen. Sihlale sifunda umthandazo weSabatha. Lo mthandazo sifunda cishe kathathu ngesikhathi seSabatha. Kuba ngolwesihlanu ntambama singene eSabatha. Kube ekuseni ngeSabatha nasemini ngeSabatha. Kodwa asize ngafuna ukuthi lo mthandazo weSabatha uthini. Siyaye siwuhlabelele nje siwufunde njengesilolozelo. Siyaye sibe nenhlanhla-ke thina ngoba uyayifike unkosazana asifundise zonke izinto, asifundise nangomthandazo weSabatha, asifundise nangomthandazo wokulala nangomthandazo wokuvuka. Eminyakeni yo-60 noma ngithi ama-60 ngangihlala eThembalimbe kwakunamakhehla amaningi azi ubaba mkhulu. Ngaleso sikhathi sasingabantu abaside kakhulu isikhathi ubaba mkhulu wahamba emhlabeni, ngoba ngikholwa ukuthi yayingakedluli iminyaka engama-30 ngoba ubaba mkhulu wahamba emhlabeni ngo-1935. Elinye ikhehla okwakuthiwa uNkonzo, ngithi kwangelabamthiyana, lake lakhuluma into ngalesihlabelelo samaNazaretha engazange ngiyikhohlwe. Ngaleso sikhathi ngangisemncane, kodwa le ntshumayelo yaleli khehla ayizange yasuka engqondweni yami. Lithi leli khehla amadoda akambuza ubaba mkhulu athi, Nceku yeNkosi, lesi sihlabelelo sichaza ukuthini? Wayese ubaba mkhulu uyachaza. Uma ubheka ekuqaleni lesihlabelelo somthandazo weSabatha, sithi isihlabelelo somthandazo weSabatha, isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane, senkumbuzo yokuzila, inkumbuzo kaNkulunkulu. Lokhu kukhuluma ukuthi lesi sihlabelelo esiyohlatshelelwa zizukulwane ngezizukulwane zamaNazaretha, zisihlabelela zilindile, zikhumbuza uNkulunkulu ukuthi ukhona isivumelwane owasenza nathi. Lesi isihlabelelo esiyohlatshelelwa zizukulwane ngezizukulwane. Ngalolu suku zizile, ngalolu suku lweSabatha zikhumbuza uNkulunkulu ngesivumelwano
osenzile nathi ukuthi uyohamba hambe asikhulule. Lesi sihlabelelo kusho saqanjwa ubabamkhulu ngo-1922 ngenkathi amaNazaretha eqala ukuba ekhonze uNkulunkulu ngosuku lweSabatha. Uthi-ke uNkonzo ambuza amakhwehla ubabamkhulu ukuthi, Nkosi, sithini lesi sihlabelelo? Uthi wasibusisa phezu kwemizi yezitha zethu. Yiziphi lezi zitha owasibusisa kuzo? Uthi izitha zethu wazichitha ngengalo enamandla onke. Iziphi lezi zitha owazichitha ngengalo enamandla onke? Uthi uJehova wasihola ebusweni bezitha zethu. Iziphi lezi zitha uJehova owasihola zibuka? Uthi sabusa phezu kwamagquma nezintaba zawo. Kanjani? Sabusa kanjani phezu kwamagquma nezintaba zawo? Uthi zasibheka zijabhile zingenakusholutho. Lezi zitha zasibheka kanjani zijabhile zingenakusholutho? Uthi wasivikela ngamakhosi anamandla. Imaphi lamakhosi anamandla uthi wasivikela kuwo? Uthi uJehova wasikhulula ngamakhosi anamandla. Wasikhulula ngokusithanda kwakhe. Kanjani? Uthi wachitha icebo labaceli babo. Kanjani? Uthi waphendula ubugqili baba ubukhosi. Kanjani? Ekugcineni ubabamkhulu uthi masizazi izindlela zomkhulu. Lesi sihlabelelo isihlabelelo esikhuluma into eyokwenzeka, kodwa sisibhale as if lento yenzekile, kodwa sikhuluma into eyokwenzeka, kodwa sibhalwe ngendlela ukuthi sizwakale njengento eyenzekile. Ngithena lesi sihlabelelo sabhalwa cishe eminyakeni ka-1922. Ngaleso sikhathi abantu abamnyama babegcilazekile. Begcilazwe abamhlophe. Lalingakabikho iphupho lokuthi soke sibe abantu abakhululekile. Angikholwa ukuthi eAfrika uma kwakukhona izizwe ezikhululekile zasifika izinto ku-2. Kodwa bonke abantu abamnyama ngisho eAfrika yonke babegcilazekile. Nalapha eSouth Africa begcilazekile. Uthi-ke ubabamkhulu, bata bami, lesi sihlabelelo siyakhuluma. Lesi sihlabelelo siyavuselela. Lesi sihlabelelo sivuselela isivumelwano owasenza uJehova nathi ngokusithanda.
zikhumbule wena Nkosi izivumelwano ozenzileyo wena Wethu Uthike ushembe lesi sihlabelelo bantu bami isihlabelelo okufanele ngabe njalo ngesabatha siyalima njalo ngesabatha asidli nokudla njalo ngesabatha sikhumbula uNkulunkulu njalo ngesabatha sikhumbuza uJehova ukuthi kunesivumelwano owasenza yena yedwa nathi njengoba singamaNazaretha ukuthi uyosikhulula ngesinye isikhathi. Uthiwe uNkonzo abuza amaKheshi ukuthi uncekwini Nkosi lento iyokwenzeka kanjani? Abelungu bengasikhulula kanjani? Uthi ubaba mkhulu batabanga uJehova wenze isivumelwano nathi ukuthi uyosikhumbula njalo ngesabatha siyadinga ukuba sivele phambi kwaJehova sihlabelele lesi sihlabelelo nezizukulwane zethu ziyosihlabelela thina zosihlabelela sikhumbula uNkulunkulu ukuthi akasikhulule uma esesikhululile izizukulwane zethu ziyosihlabelela zibonga uJehova ukuthi usikhululile. Uthi-ke ushembe mbongeni uJehova maNazaretha nezizukulwana zenu ngoba ngoJehova uJehova usiholile ebusweni bezitha zethu. uJehova uhambile phambili, uhambile nathi phambi kwezitha zethu. ngoJehova samusa phezu kwamagquma nezintaba zabo. ngoJehova samusa phezu kwemizi yezitha zethu echithekile. Izitha zethu zasibheka zijabhile zingenakusho lutho. ngoJehova wasivikela ngamakhosi ngokusithanda kwakhe. uJehova wachitha icebo labaceli babo, waphendula ubugqili baba umkhosi. Uthi-ke mbongeni uJehova maNazaretha nezizukulwana zethu ngoba uJehova wasinqobela izitha zethu. Izitha zethu kube izizwe ezimhlophe
Bona izizwe ezimhlophe zaba izitha zabo bonke abantu abamnyama abala eSouth Africa. Okwesibili abamhlophe baba izitha zamaNazaretha in particular. So lesi hlabelelo sikhuluma namaNazaretha nezizukulwane zawo. Sibe sikhulume nabo bonke abantu abamnyama. Uthi-ke ubabamkhulu kuza isikhathi lapho izizwe ezimhlophe zozithola sezingaphansi kwethu. Athi amakhetha ncebe yenkosi kokwenzeka kanjani? Ngoba izizwe ezimhlophe zinezikhali ezinzima. Singayinqoba kanjani izizwe ezimhlophe? Uthi babamkhulu hayi angeke inqotshwe yini kodwa zonqotshwa uJehova. Zothi zibheka zithole izwe leni sezibuyisile zingazi ukuthi kwenzeke kanjani. Yikho nje ethi uShembe zasibheka zijabhile zingenakushonisa. Uthi angeke nizinqobe ngezikhali. Lelizwe ngeke libuye ngezikhali. Izizwe ngamandla kaJehova ngecebo likaJehova zobona lelizwe sezibuyisile zingazi kanjani. Zothola sezibuyisile lelizwe zijabe ukuthi kwenzeke kanjani ukuba laba bantu sibabuyisele izwe. Ziningi-ke izinto abantu abakhulayo abangazazi ukuthi lesi sizwe esimnyama sihlupheke kanjani ngaphansi kwesizwe esimhlophe. Ziningi izinto eningazazi ukuthi abelungu babefundile ukuthi lelizwe ngeke liziphathe umuntu omnyama noma ngabe kunjani. Lokhu kufunga akusiyona into abayifunga ngasese. Bayifunga openly. Oseqinisweni yafunga ngisho abaphathi bayo. Ngiyakhumbula ukuthi kwake kwaba no-president walelizwe owakuthiwa uMr Foster. uMr Foster wafunga ukuthi lelizwe ngeke liziphathe umuntu omnyama. Kwakukhona ibhunu lapha uDel Blanche. Obani abazoDel Blanche? uDel Blanche wayefungile ukuthi angisazi noma wathi imali ilizwe like laphathwa umuntu omnyama uyibulala noma ngobima kanjani. Kodwa abelungu abaningi ngisho abasephalamende babekusho openly ukuthi lelizwe angeke liziphathe umuntu omnyama. Kodwa ngoShembe ubabamkhulu lelizwe leli njengoba wayishilo kwathi aliphathe abantu abaningi. Lelizwe laseSouth Africa kwaba izwe lokugcina elaphathwa umuntu omnyama. Lelizwe laseSouth Africa
abazi abamhlophe ukuthi labuyela kanjani kubantu abamnyama. Kodwa thina amaNazaretha sasazi ngoba ubaba omkhulu wasitshela ukuthi uNkulunkulu ufundile. uNkulunkulu wenze isivumelwano nathi ukuthi uyolibuyisa leli izwe lethu. Zikhumbule wena Nkosi bajabula abantwana abazalwa manje abazalwe leli izwe selakhulule ngoba abazi ukuthi lingakakhululeki leli izwe sahlupheka kanjani. Kodwa ngiqonde ukunitshela ukuthi uma sithi uShembe ubaba omkhulu wayengumprofethi kaNkulunkulu, ngikusho kanjani ukuthi wayengeke ethi uNkulunkulu sephakathi kwethu bese siba zigqila zezinye izinto kwekhaya. Abantu abaningi abamnyama bazi ukuthi leli izwe lakho lo Jehova abakwazi lokho. Bacabanga lakhululwa yibo. Abantu abaningi abamnyama bazi ukuthi thina njalo ngeSabatha kusukela ngo-2022 siyabuka phambi kwaJehova simkhumbuze ukuthi asikhulule. Thina kusukela ngo-2022 besimbonga uJehova, sambonga engakakwenzi lokho ukuthi siyabonga ngoba ethi uShembe lesi sihlabelelo sohlatshelelwa zizukulwana ngezizukulwana. No sihlabelela nikhumbuza uNkulunkulu ukuthi alikhulule. Nibeke isihlabelelo nisihlabelele senibonga kuJehova ukuthi wasikhulula. Uthi-ke uShemba masizazi izindlela zomkhululi wethu. Asiqonde ukuthi zindlela zomkhululi wethu ezenze ukuba sikhululeke. Lokhu kwasho ubaba omkhulu singakakhululeki. Ayikho into ebenzima njengempilo yethu sisaphethwe izizwe ezimhlophe. Ngihlale ngisho ngithi mina ngaba umshushisi ngaba imanje kwi-apartheid regime. Ngiyakhumbula ukuthi sasesisuke ey'ndaweni ezehlukene sizalanikazi sizotreyinela ukuba umshushisi, abashushisi. Sifike sihlale ebharekisi namaphoyisa ngoba singeke sihlale emahhotela. Ngiyakhumbula ukuthi besisuka lapho siya ePretoria
siyotrainela ukuba zimantshi sifike sifunelwe indawo emalokishini koMamelodi sihlale emzini yabantu ngangiye ngithathe imoto la ngihambe ngize ngiyofika ePretoria siya eUnisa uma sesise-Unisa thina bantu abamnyama ngokuqala sasingavunyelwe ukuba sigibele ibhanoyi ikhona ngangisuka ngemoto lapha ngize ngifike ePretoria uma sesise-Pretoria singavunyelwa ukuba sihlale emahhotela sifunelwe imizi yabantu lapha eUnisa kwakufunda abelungu nathi sonke sifunda isifundo esisodwa kodwa indawo esifundiswa kuzo into eyodwa zehlukene singahlali eklasini elilodwa nabelungu leyo mpilo thina esiyiphilile noma sizimanje ubungakwazi ukuthi uma umlungu onile uhlala ebhentshini umlungu eme phambi kwakho uma abone umlungu bekufanele kofunwa imantshi emhlophe okuyiyona ezothetha icala lomlungu hayi imantshi emnyama noma sifundiswa umthetho ngoba sasifundiswa kweUnisa asikaze sifundiswe umuntu omnyama sasifundiswa abelungu bonke kodwa singahlali noma singababikho eklasini elilodwa nabelungu abazimanje njengathi bona beze ngamabhanoyi thina sihambe ngey'moto cabanga mhlawumbe esiteshini esisodwa nonke niya ePretoria niyotrainwa umlungu engene ebhanoyini mayefika phambili engene elokhuzeni ehhotela wena usuke ngemoto uma ufika ePretoria uyohlala emzini womuntu uma ngabe sekufanele nifundele emaklasini ahlukene kodwa ngifunda into eyodwa ileyo mpilo thina esiyifundile kodwa uShembe washo kudala ukuthi njalo ngeSabatha novela phambi kwaNkulunkulu nimbonge izizukulwane zenu ngezizukulwane zenu nimkhumbuze uma ningakakhululeki ukuthi asikhululeke Nkosi senza izivumelwano nawe uma senikhululekile ningabe seniyakhohlwa uJehova nibonge ukuthi Inkosi sesikhululekile ngawe kuba bonke abantu abakhona emhlabeni alikho ibandla elake lenza lento ngaphandle kwaleli bandla lamaNazaretha. Uma ungase ucabange ukuthi usuka ku-1922 kuze kufike ku-1995 or 94 mangaki amasabatha esavela ngawo phambi kwaJehova
simkhumbuza ukuthi asikhulule. Kusukela ngo-1994 kuze kube namhlanje ngo-2022. Mangake amasabatha sivela phambi kwaNkulunkulu simbonga simdumisa ngokuthi wasikhulula. Nawe ungahlala phansi ubale ukuthi mangake amasabatha from 1992 from 1922 kuya ku-1994. Mangake amasabatha from 1994 kuze kube namhlanje. Lokhu kukhuluma ngakuzwa ngekhehla kudala singakakhululeki ngoba ngiyasho ukuthi kwama-1960s ingakaziwa indaba ukuthi umuntu omnyama uyokhululeka, kodwa lakhuluma leli phela lathi ubaba omkhulu wakhe uyokhululeka. Wazobatshengisa, wabanikeza ngisho amasayini ukuthi niyobona ngani uma sesikhululeka. Wathi imali size sisimkhulula sonakhela imigwaqo emikhulu eqondile. Sothi uma simkhulula sakha amabhriji amakhulu. Wathi ngaleso sikhathi izitimela ziyoshayelwa abantu abamnyama, ngisho onogada kube abantu abamnyama. Ngaleso sikhathi engazi indaba ukuthi kungaba isitimela sinoshayelwa umuntu omnyama nokuthi ugada wesitimela kwangaba umuntu omnyama. Ayingazi. Lithi-ke leli khehla thina lalikhomba impangeni ngoba indawo esaseduze kwayimpangeni, idolobha kwakuyimpangeni. Nathi onke la madolobha laba ompangeni siyogcina sihleli kuyo. Onke la madolobha laba njengoba nizokuthiwa khona eThekwini ngoba sasingakwazi eThekwini. Kanti kodwa wathi uShembe siyohlala kuyo. Wathi uShembe lezi zizwe ezimhlophe zosibheka zijabhile kodwa zingenakusho lutho ngoba uNkulunkulu uyobe esesikhulule. Thina sikhululeke sibuka, sabona izinto esasingaphuphi ukuthi zokwenzeka kodwa zenzeka sesikhululekile. Ngo-1976 ngangise-University of Zululand. Khona umfana owayephethe SRC, yes, I put the SRC. Lo mfana wayephethe SRC kwakuduma baniduma. Yeah. Lo owaba i-Minister of Justice. Bangaduma nomuntu ngisazi engathi kodwa umuntu owangi-encourage ukuthi ngifunde i-law mfana wayekhola e-SRC eyibiza ngokuthi uyi-mental penalty. Lo mfana safunda naye lapha e-University of Zululand, lo owaba ngokuqala kuba yi-Minister of Justice. Lo mfana i-University yashiswa yibo. Ngangise-University of Zululand ngitshaya i-University isha. Kwasha i-library. Yavalwa i-University the whole year. Baphuma bebaleka belungu. I-University yayinezindlu ezinkulu ezinhle. Kuhlala abelungu bodwa.
umuntu omnyama engahlali e-university noma abe uyi-lecturer noma uyini engahlali e-university. I-university ibekelwe abelungu bodwa. Kodwa kwathi uma isivulwa i-university okwesibili, abelungu babaleka i-University of Zimmerman bonke bawuhlala empangeni nakomfundeni. Zonke lezi zindlu ekade zihlala abelungu zahlala abantu abamnyama kuze kube manje. Kwakuyiphupho ukuthi umuntu omnyama engaba i-head ye-university. Kodwa saqala manje na sazi ukuthi umuntu omnyama engaba i-head ye-university okwakuprofessor Nkabini. Lokho kwenzeka phambi kwethu. Kwenzeka phambi kwethu. Nathi manje nasizimanje sakwazi ukuthi sisuke ey'ndaweni ezehlukene sigibele amabhanoyi siye ePretoria sifike sihlale emahhotela. Yonke le nto iyenzeka phambi kwethu. Kade ingenzeki phambi kwethu. Sasingahlali kwe-B&B. Saqala manje ukuthi uma sise-university sibe seklasini elilodwa nabamhlophe. Into ayingenzeki. Abazi abantu abamnyama ukuthi umuntu omnyama wayengahlali edrobheni. Akakho umuntu omnyama wayengaba nendlu nje edrobheni. Ngisho lapho ehleli khona akakho umuntu omnyama wayengahlala la kule ndlu. Bahlala manje kuphela. Yini manje? Hayi umuntu omnyama. Nalesi sikole singaphandle kwakuyisikole samandiya wayengekho umuntu omnyama. It was a dream ukuthi umuntu omnyama engafunda nabelungu. It was a dream ukuthi umuntu omnyama engafunda kwa-Stellenbosch. Umuntu omnyama wayakhelwa iy'kole zakhe. Umuntu omnyama wayefunda e-Fort Hare. Isipesi esisikole seyunivesithi yaseNorthern. Ne-Tefluop. Wagcina seyifunda eZululand. Those were the three universities umuntu omnyama owayengafunda kuzo. I-Fort Hare, ne-Tefluop, i-University of Zululand yakhiwa muva. Ayikho enye i-university owawungaya kuyo, wangengisho ukungena. Uma uke watholakala uhamba edrobheni ebusuku wawuboshwa. Thina kufanele ukuthi sifake ingubo ngoba ngangasebenza ekhishini, ingubo zokhishini. Kubonakala ukuthi uma uphume late kodwa ukhishini. Kuyaziwa ukuthi usebenza kwabani, yikho uphume late. But other than that, umuntu omnyama engavunyelwe ukuthi ehambe edrobheni. Kufanele ukuthi ube nencwadi oyinikezwa umaso wakho ukuthi njengoba uphumelele njena uyamsebenzela. Ngoba uma kwafikwa amaphoyisa usedrobheni wawuboshwa. Uboshelwe nje ukuthi utholakale edrobheni ebusuku umuntu omnyama. Lezi zinto zazenzeka kithi. Noma lapho hamba khona uhamba uphethe ipasi. Uma ungaliphethe ipasi yaboshwa. Ngiyakhumbula ukuthi ngomnyaka ngathi ngiseNewcastle ngafika amaphepha eseni ngaphambili edrobheni phakathi. Ebopha bonke abantu abakaliphethe ipasi. Nami ngangaliphethe ngangena khona. Kwathi lapha sekufanele singene elokhuzeni evenini ngabaleka. Kwatholakala ukuthi noma bethu bafuna ukumbopha abaningi kakhulu abanye abasalana
ngabaleka ngisuke eNewcastle ngaye ngafika eLuphuzeni eMadadeni ngenyawo nganqamula imizi yabelungu ngiyakhumbula ukuthi ngathi enqamula omunye kwakunenje ngaka ngedlula kuyo ngibaleka ngoba ngingaliphethe ipasipoti ngabaleka sengiboshiwe ngalolo suku kwafanele ukuthi ngiboshwe ngabaleka ifuzu kodwa engiqonda ukunitshela khona ukuthi sakhululwa uJehova satshela ubaba mkhulu ukuthi asilinde uJehova usenze isivumelwano nathi ukuthi uyosikhulula manje thina asiwona ama-fanatics obukhona uma sithi uShembe umprofeti wayengumprofeti kaJehova asisho lokho ngoba singabalandeli bakhe asiwona ama-fanatics ngoba ama-fanatics avele elandele noma yini ngisho ngakha isithombo sibeke lapha ukuthi abasikhonze bayosikhonza bebhuqa beshela ukuthi bekhulume naso ama-fanatics ngisho ngasukela isidakwa uthi hayi sekuwuNkulunkulu wakho lowo bawusithatha abantu besikhonze besangane nento eshintshwe phambi kwabo yaba uNkulunkulu kodwa thina lapha sona ama-fanatics thina sikhuluma ngezinto ezi-tangible sikhuluma ngezinto ey'bambekayo uma sithi ubaba mkhulu wayengumprofeti sikusho lokho ngoba yena washo lokho wathi mina ngiyinceku kaJehova njengoba njena amakhehla ayithi inceku yenkosi lokhu kuyokwenzeka kanjani ngoba uyena owasichaza ukuthi ngiyinceku kaNkulunkulu akakaze esho ukuthi uNkulunkulu ngisho ey'hlabeleni kuthiwa isikhonzi senhlupheko kubhaliwe lapha ey'hlabeleni isikhonzi senhlupheko uShembe ngoba uShembe wasihluphekela uShembe waboshwa ey'khathini ey'ningi eboshelwa leli bandla abantu ababayizitha ezinkulu zaleli bandla ama-missionaries ayebhekene nje naleli bandla ubaba mkhulu wayehlala eboshelwa leli bandla kodwa efike enkantolo ephume akakaze eze egwetshelwa leli bandla kodwa iy'khathi ey'ningi waye eboshwe ebesesitokisini kodwa akakaze eze egwetshwe yini yayenze egwetshwe engagwetshwe ama-missionaries ayefike embopha uShembe ebese kuthi makufika lapha enkantolo bese kutholakala ukuthi uShembe uyacomplya nayo yonke into yokubonga uKristu hawu yini lona ishumayelayo hayi nishumayela ngoJesu nishumayela ngoJehova kuthatha uShembe iBhayibheli ulazi njengoba ezazi bese iy'mantshi zibuza kulaba abantu ababopha uShembe nimbopheleni lo muntu ngoba uthi ubeshumayela lokhu nalokhu nalokhu wazi iBhayibheli wayelazi lonke ethi bengishumayela lokhu nalokhu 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 bese bemhluka uthi-ke uShembe wasikhula ngamakhosi anamandla wasikhulula
ngamakhosi anamandla ngoba abelungu noma abazimanje babengathi somgwema umthetho kwakufanele ukuthi belandele umthetho ukuthi weqemuphi umthetho yayiningi imithetho esiphoqayo ukuba sibe amaKrestu anukwazi mina lokho yeminingi imithetho esiphoqa ukuba sibe amaKrestu ngisho amagama ethu bebhalwa ukuthi Christian name obani babona Christian name kancane kakhulu bengavele nje kuthiwa name befanele ukubhala ukuthi Christian name ngoba you were forced to be a Christian ngesonto kwangathengwa ngisho ithilo bongalivuli ngesonto ngoba uma uke watholakala uthenga ngesonto wawuboshwe manje nangizalweni iy'tolo seyidayisa ngesonto kwangenzeki lokhu ngekhathi amabhuzu isitolo sasingavulwa ngesonto noma isiphi ngisemakhaya noma kuphi manje uke watholakala uvule isitolo ngesonto uyaboshwa so sasiphoqekile ukuba sibe amaKrestu ngisho u-aplayela indlu yesonto kwakufanele ukuthi ucomplaye nebandla lamaKrestu so sukuzwe nje iy'ngane lapha ibheda zithi hayi yini ubaba omkhulu ubaba ilanga wabeka isiphambano endlini yesonto yini ubaba omkhulu ekhulume ngoJesu nawo yonke leyo nto wayecomplya nenkolo yobuKrestu wayecomplya nenkolo yobuKrestu ayikho into owawungayenza ungacomplya nenkolo yobuKrestu nathi sasingaphansi kobuKrestu noma singamanazaretha sibe ngaphansi kobuKrestu ngoba uma ngabe wawuba kwenye inkolo wawuboshwa so ubaba omkhulu babethu afika amalokhuza ama-missionaries embophe yiphi into engiyenzile ephambene neBhayibheli ngoba nginikeze iBhayibheli yiphi into ephambene ngoba bamkhulu iBhayibheli wayehlala liphethe ngaso sonke isikhathi kukhona yini okuphambene neBhayibheli awu shembe lokhu ukuthathephi evele evula iBhayibheli ithi nakho ukubhalelwa lokhu ukuthathephi evele evula iBhayibheli nakho ukubhalelwa bethi iy'manje zithi akanacala lo muntu okhulu wasikhulula ngamakhosi anamandla lamakhosi uShembe wayekhuluma ngayo wayengakhulumi ngamakhosi lana esinawo wayekhuluma ngabelungu wayekhuluma ngey'manje ngaleso sikhathi iy'manje zazibizwa kuthiwa amakhosi so ngaso sonke isikhathi wayefika eboshwe iy'manje zifike zilokhu zimkhulula ngoba ngisho ummeli wakhe kwakummeli omhlophe uSheffield efika ummeli ethi uma ngabe uShembe seboshiwe kubiza ummeli wakhe but yonke lento uShembe yakhompplya nayo yiphi into erongo yenzile eTedron kodwa into engiqonda ukunitshela yona ukuthi uShembe wayengumprofethi kaJehova uShembe wayekhuluma noJehova uShembe ayikho into owayikhuluma ingenzeki ngiyinzalo yalapha na-Ongoye lapho sekwakhe khona iy'nvesithi ezilula ngangisuke ngikhona hhayi ukuthi into engizwa ngabantu ngoba i-university yakhiwe phambili
ngangisuke ngikhona amakhetha eshumayela ingahambe ngekufundisa bethi ubaba mkhulu wakhomba laphana wathi kuyoba nomzomkhulu la wathi lo muzi uyoba nendlu yesizulu eyobizwa kuthiwa ubhekuzulu kwahamba yaba khona indlu enkulu engisizulu le ndlu yaqanjwa igama kwathiwa ubhekuzulu yobe shi njengoba ngeke ngasho ngangihlala eThembalimbe lapha eThembalimbe eZomsi ubaba mkhulu wathatha amatshe ngiseThembalimbe lawo matshe lawo sasiwazi siwabona wathi lapha kuyohamba isitimela manje ngalamatshe ngivimba isitimela kuba singaphazamisa umuzi kaNkulunkulu wawabeka amatshe sasiwazi amatshe siwabona ngo-1960 kuma-1960s sawabona amatshe akhuluma makhetha phambi kwethu athi yathi inceku yenkosi lapha kuyokwedlula isitimela batababa abantu bakamthetha bathe futhi wathi kokwedlula isitimela apha batababa abuza makhetha athi inceku yenkosi sobe siyofunana isitimela apha ngoba isitimela siye siyobe siyofunana isitimela apha kwamthetho kodwa washo ubaba mkhulu wathi isitimela sokwedlula la nango-1960 sisesontweni amakhetha ayishumayela ngalesi sitimela ethi inceku yenkosi yasikhomba yathi sokwedlule yapha isitimela namhlanje uma ungaya eThembalimbe ezansi waseThembalimbe kudlula isitimela akathi wamthetho kodwa uShembe namhlanje abelungu noma abelungu nasi nje kuyangizwa kuphela abelungu namhlanje bajabhile basibuka bajabhile ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi siphathwe umuntu kwenzeke kanjani uhulumeni uphethe umuntu ama-universities aphethwe abantu onke nalana wabo abantu abamnyama ayikho namhlanje into ngathi ayiphethwe abantu abamnyama kodwa ngoba abantu abamnyama abayazi indaba kaNkulunkulu babonga kanye ngonyaka bebe nosuku lwenkululeko nalelo suku lwenkululeko abazi ukuthi inkululeko bayithola kanjani kuba usuku nje lweyibotha kube nalowo kukhulumayo lokho okukhulumayo ingilosi yake yasibuza uma ukhuluma nge-birthday yathi nafundiswa ubani indaba ye-birthday nafundiswa yathi ingilosi uma ngabe senipha umuntu ozalwayo izipho nisuke nimbonga ukuthini uyena osuke eziphilisile kwaze waphila iminyaka ethize lo omphilisile okungujehova nimbonga nini ngani
yayisithi ngizosi kusukela namhlanje mina ngeke ngisaba nama-birthday lapha engipha khona engithanda khona umuntu umphe isipho sokuthi uphilile kanti iphilisile ithi ngilesi lo omphilisile umnikani lo omphilisile umbonga ngani manje la ebandleni amanazeta kaNkulunkulu sengiye ngibona abantu uma kungama-birthday bezonikela bezobonga uNkulunkulu lesi sadadewethu asinawo thina i-birthday party yethu lapho esiphana khona izipho cha sine-birthday ebonga kuNkulunkulu mina ngiyengiphothela ukuthi i-birthday yami nini ngoba uma umuntu ethi ngine-birthday angazi ngokwami nanto nje ngiyamizwa ngambuzi ngingangibona ne-birthday kodwa la kunganazatha sekuba namaholi ababona ama-birthday kodwa umholi waleli bandla lamanazatha akakaze ne-birthday no i-birthday ngokwazi kwami ayikho kuleli bandla ukube ikhona kuleli bandla sasiyobe siyenza koshembe ababe ngabaholi bethu kodwa ayenzile kodwa manje sebekhona abaholi ababona ama-birthday ongazi ukuthi i-birthday isithini nobaba mlila inyanga yazulu wenzelwa i-birthday esedlula kakhulu ngoba ubaba mkhulu ubaba inyanga yazulu wahamba emhlabeni ngosuku le-birthday ya anganoma yabazi ya asazi noma uNkulunkulu wayesecasula yiyo le-birthday ngoba kodwa ubaba inyanga yazulu wayesesesiteze edlula bamenzela i-birthday bathi bengosuku abamenzela i-birthday ngalo wahamba emhlabeni yathi ingelosi ningenzelana ama-birthday uma ngama-birthday ninikele uNkulunkulu nibonge wathi yes umuntu ungamenzela umntanakho umcimbi uma ngabe kuphumelele noma kuphumelele izinto noma yini kodwa menzele ngento ongayikhomba eyenziwe kuye yathi i-birthday ihlangene nomuntu onikeza izifo i-birthday fanele uyinikeze uyibonge kuNkulunkulu ngakho-ke kuleli bandla asiyenzi le-birthday kodwa simasikhumbula indaba ye-birthday sikhipha umnikelo siyonikela uNkulunkulu inkosi ngiyabonga ukuthi ungiphilisele umntanami waze wathola isifo kodwa ngikhuluma ngendaba yomprofethi wethu ukuthi uma sithi umprofethi asisangane we are not fanatics lokho sikusho ngoba kunezinto eziphambi kwethu lesi sihlabelelo is full of prophecy inkonzo yesabatha is full of prophecy kashem sinezinto ezibambekayo ezenzeke ezikhulunywe sikhona zaze zenzeka sikhona indaba ye-University of Zululand yakhulunywa ngikhona ingakambikho kodwa yagcina iba khona nalendlu enkulu othi wawubheka uZulu namanje ikhona indlu enkulu othi wawubheka uZulu ihholo lase-University limi njengeiqhugwane enigama lalo lizothi wawubheka uZulu nesitimela lesi esazodlula eThembalinde namanje nasikhona nalawo matsha ngaziwe noma sebawasusa manje kodwa ngenkathi mina ngiseThembalinde ayekhona manje abekwa ubaba mkhulu ethi uvimbela isitimela ubaba mkhulu ngayo yonke indlela uma sithi wayemprofethi
sithi wayemprofethi uqala ngoba wayesindisa kodwa futhi eshumayela ngoJehova. Yikho sithi wayemprofethi kaJehova, wayeshumayela ngoJehova, afundisa ngoJehova. Umprofethi sithi umprofethi ngoba wayekwazi ukubona izinto ezingakenzeki. Ngijwayele ukukhuluma ukuthi ubaba mkhulu, umama wamfica ena-11 years, wamthatha. Umama igama lakhe kwakulanda zona. Wathi sifika namhlanje na awusekuyena ulanda zona, sifika namhlanje na usulandiwe. Kodwa ngo-1981 wafika wayimtshela umama wathi kade kufika ubaba mkhulu usengilandile. Mhlaka 1st kuJanuwari, 1st kuJulayi 1981 wafika ubaba mkhulu wamlanda. Can you imagine ukuthi how many years umama ena-11 years eze wahamba emhlabeni close ko-70 years, kodwa still lelo gama likababa mkhulu lokuthi ulandiwe, wafika yena futhi wazomlanda ubaba mkhulu. Sinenhlanhla-ke thina manazayithanda uNkulunkulu ngoba sesifundiswe izinto ey'ningi ngokuthi ubaba mkhulu uxhumene kangakanani noJehova. Sesifundiswe izinto ey'ningi ukuthi ubaba mkhulu wayeyinceku kaJehova. Ngobaba mkhulu sifundile ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Sifundiswe ubaba mkhulu. Ingilosi bisizovuselela. Kodwa yonke indlela yokuthi uJehova kufanele simkhonze kanjani sakufunda ubaba mkhulu. Elezwile Oh,